Hello everyone. Welcome to Pambasa Kabancoza TV. I'm here to update you of what was happening on iTonga izolo ngomhla ka-22 May 2025. Okay, kushuthi u-Ayanda ugcine ebuyile esibhedlela but still akeluleme kahle. Uyabona nje ukuthi kukhona ukushodayo lapho. Ulokhu eshilo umamncane wakhe uNokwanda ukuthi le nto ka-Ayanda ayifuni odokotela, ifuna umuntu wesintu. Ukusho nje lokhu ufaniselele nesoka lakhe ngeke usamthinta mfana. uMakhumalo uyoncinga uNtanzi bakithi ukuthi akayeke le nto ayenzayo for iseke yabasebenzi ngoba bakhala ngemindeni yabo ukuthi izophila ngani. uNtanzi wathi nje wena kade ngifike kwakho awufunanga nokuthi ukhulume nami ngoba ngangingafuni ukuthi le nto ifike lana. Esho khona ukuthi ngangifuna ukuthi ungikhuzele usanele nje qha ngoba wayesebona ukuthi useyagagamela. Wavele wathula bakithi uMakhumalo wathi nje uNtanzi kodwa izinto zingalunga uma nje uMakhumalo ethambisa inhliziyo babuyelane. Kuningi okungalunga ngendlela e-right. Wabona nje ukuthi uMakhumalo akayizwa leyo. KaMagwaza ekugcineni bagcina bembizile umuntu ohlulayo ngoba phela befuna ukubona ukuthi why behlaselwa amanzi amnyama kangaka ngoba nakhu u-Ayanda uyagula kuyaphinda futhi kuvalwa inkampani. Uyabona nje ukuthi banemibuzo eminingi. Hhayi wafika bakithi umuntu obonayo wakhipha izinto zakhe wase ebheka ukuthi ithini into. Uyambona nje ukuthi uNokwanda uyabambezeleka yena ufuna engabe iqiniso seliphumile ngoba uze uyabuza ukuthi kukhona kodwa okuvelayo. Nangempela asho lo baba ukuthi kunedlozi elihluphayo elingakutholanga ukuphumula neze and lapho likhona alikhululekile. Lokhu kungadala umonakalo omningi uma kungalungiseki. Wavela wawukhwehlela kakhulu uSandile wambona nje ukuthi ugcwele amanzi emadolweni. Ngiyayibamba lana ungakhohlwa ukucikeza notification bell nokusubscribe noma usho umbono wakho. Bye.